Angibingelele bazalwane. Amen. Singahlala phansi. Jesus. Angibingelele ubaba uMntungwa nomama uMntungwa egameni lika Jesu. Abahlobo bami enkosini. Lithi ibanga esesilihambile nabo. Ngibingelele all the bishops and all protocol observed. Holy bonke base throne. Ngiyabingelela egameni lika Jesu. Abaholi bonke abakhona bamabandla ngamabandla. Mama ibandla lonke egameni lika Jesu. Njengoba sekushiwo bazalwane ngizokwenza lokho kushiwo. But mhlamba ngikubeka ukuthi I am a very very good listener. Alibonge igama lika Jesu. Ngiyabona ukuthi kona sekusile abaningi sebehambile kodwa laba abakhona uNkulunkulu usabagcinele ipurpose yakhe ukuthi babe khona kuze kube lesisikhathi. Sizoya emkhulekweni bazalwane. Mangihleli phansi siyabonga kakhulu kuyinceke zonke kaNkulunkulu esezikhulumile la. Ngeke ngalibuka leli pulpit mangihleli phansi nje. Ngayimeja ngalo ngihleli lapha ngithi hey la pulpit ilungele bona uMdletshe noGatsheni ngoba bona baphiwe ithambo nabo okhumalo. Thina boNgcobo ngesilunge lapha sizongaveli kahle. Alibonge igama lika Jesu. Sengibonga ukuthi ke mangifika la liyangilingana bazalwane. Alibonge igama lika Jesu. Ngizocela sisiwami ungihlabelelele lo mhlabeleli. Mangithi sisiwami ngibingelela iworship team ubhuti wami uMxolisi nabo bonke abasihlabelelayo egameni lika Jesu. Amen. Mangithi sisiwami ngisho uMrs Khumalo umama Bishop khona umhlabeleli engicela ukuthi angihlabelele wona bese siya emkhulekweni. Alibonge igama lika Jesu ngoba izwi lami lishile. Ngicela siye kulomkhuleko lo bazalwane obhalwe lapha ukuthi breakthrough. Alibonge igama lika Jesu. Ngicela siye kuleya prayer point. Mawungithinta Mntungwa about lenkonzo ngawabuka wonke lama items ngangabona la ngingafitha khona ngoba onke akhuluma nami. Esinye sezizathu esingenze ngibe khona. Alibonge igama lika Jesu. Mhlawumbe omunye ongazizwa ibuza ukuthi Ngcobo ungena kanjani kwimarriage ngoba wena owakho unkosikazi akasekho, but I'm still in a marriage. Alibonge igama lika Jesu no Kristu. Alibonge igama lika Jesu. Makukhulekelwa umama Khumalo ukuthi akakhulekele lezi zinto lezi esingafundiswanga zona kahle ezingabanga i-background ebe relevant to our generation. Yazi nathi ngesikhathi isikhula kunezinto ngesikhathi li-introducewa ivangeli yithi. Alibonge igama lika Jesu. Ezingabanga relevant to isikhathi esikuso thina manje. Alibonge igama lika Jesu. Ezenza futhi kube ngathi umshado wethu noKristu uyanyakaza uyantengantenga. Ukuthi uma kumiwe la sithi zazashawa into zethu size sithi into zethu. Kanti inkinga yaba sekuqaleni ngesikhathi li-introduce ivangeli. Wathi mayefika uKristu empilweni zethu ngesikhathi sakhe zaphambana lezi zinto nesikhathi uKristu a-introducewe ngaso kuthina. Alibonge igama lika Jesu. Ngifisa ukuthatha la eqeda khona umshumayeli ubaba uMashiyane encwadini kaAmos siye kwiprayer ye breakthrough. Uthi ubaba uMashiyane uJehova uthi ziyazinsuku
lapho ophethe imbewu eyakwenze njani eyakufica alibonga igama lika Jesu onjani ovuna ayi ngathi abalifunda ngahle lithi hayi alisho ukuthi ophethe imbewu ngifuna ukuthi ngisho kahle lokusho yizwi kaNkulunkulu phela kufanele sibuye sicorrect singashayi eceleni kwepali lithi ziyeza izinsuku lapho olimayo yes eyokwenza njani eyokufica abanjani alibonga igama lika Jesu that is a breakthrough bazalwane that is a breakthrough awukho umsebenzi onzima njengomsebenzi womuntu olimayo ungcono omuntu ovunayo kunomuntu onjani alibonga igama lika Jesu now ke ngenxa yokuthi uma bemile abashumayeli bezwi bathi angeke uze uhlukanise umkhuleko nezwi alibonga igama lika Jesu angikwazi ke nami mamkhumalo usazosihlabelelela ukuthi ngiye emkhulekweni ngingakayi ezwini kodwa futhi angiyezwini ukuyoshumayela kodwa ngiyezwini ukulanda ibandla ukuthi ake siye emkhulekweni sesidlule kuleli izwi umoya engcwele alivusa mangihleli phansi athi nansi ibreakthrough la ngezokhuleka uNgcobo yedwa kodwa wonke umuntu ofikile kule nkonzo uzokhuleka akhulekele ibreakthrough empilweni yakhe haleluya alibonga igama lika Jesu ngicela ukugijima usazothi dadewethu uyabathwala abakhe abahole endleleni sivula amabhayibheli ethu encwadini kaJohn chapter 2 sizofunda amavesi amabili kuphela amathathu verse number 2 verse number 3 and verse number 4 cela ungihlabelelele lo mhlabelelo uthi uyabathwala nje abakhe abahole endleleni sesiya emkhulekweni we breakthrough ekseni uyabathwala bakhe uyabahola endleleni uyabathwala uyabathwala bakhe uyabahola endleleni uyabathwala bakhe uyabahola
Bazalwane ekseni angisho lento yokuthi kunomehluko ukuhlabelela ngoba uzwa ukuthi kushiwo kanje noma ujwayele ukuthi kushiwo kanje nomuntu ohlabelela into ayaziyo yenzeka empilweni yakhe masithi uyabathwala abakhe kufanele kuhlabelela umuntu omaziyo uJehova ethwala umuntu. Number 1 akathwala umuntu osenamandla okuzimela. Umuntu othwalwayo umuntu ongesenawo amandla okuqhubeka hambe ngawakha amandla bese kuthi abanamandla bamthwale. Alibonga igama likaJesu. Ekseni I want us to pray nabantu abamaziyo uNkulunkulu obathwalayo. Ekseni ngifisa ukukhuleka nabantu abamaziyo uNkulunkulu ebahola kodwa kwangenzeka lutho kodwa imphumela kwangaba ile bayilindele. Alibonga igama likaJesu. Let us quickly go to the scripture bazalwane. Encwadini kaJohn chapter 2. Ngiyamthanda lo mama umama uMaria. The first thing engithanda ngaye kwi character yakhe ukuthi wakholwa izwi. Ekseni ngifisa ukukhuleka nabantu abazothi sekushunyeliwe konke. Silikholiwe izwi. Sakhulunywa kangaka silikholiwe izwi. Ngakho ke sesiya kuNkulunkulu ngokukholwa izwi lakhe. Alibonga igama likaJesu. Fisa ukukhuleka nabantu abathi sesifeyilile kaningi empilweni, sesifeyilile kaningi ezimene ezithize kodwa sesikholwa uNkulunkulu nezwi lakhe ukuthi lokhu alithumele kona alikubuyelaze kuye lingakufezanga alithumele lona. Verse number 3. Yamthanda lo mama. Wakhola izwi esimeni eyintombi. Lithi iBhayibheli emiselwe ukuthi akanze njani akathathwe uJosefa. Kwafika izwi kuyena. Lathi Maria wena uza kukhulelwa. Wathi ma elizwa izwi waseyabuza. Wathi kuyokwenzeka kanjani lokhu? Ngokuba mina indoda akangiyazi. Wabuya uNkulunkulu wathi lokho kubuka ngamehlo nokwazi ngenyama yakho ukuthi umuntu ukhulelwa uma owesifazane ehlangene nendoda. Namhlanje ngifuna uzokholwa izwi okuzokuthi lokho kungenzeki kubantu kodwa kuyena kwenzeke. Wayesethi ke makube njengokusho kwezwi lakho. Makube njengokusho kwezwi lakho. Ngempela kwaba njengokusho kwezwi. Ekseni sikule nkonzo mashobane fanele masiphuma uNkulunkulu enze njengokusho kwezwi lakhe. Alibonga igama likaJesu. Verse number 3. Kwathi kuba lisweleke iwayini. Unina kaJesu wathi kuye kabanalo iwayini. Yezwakala bazalwane. Kwathi kuba kwenzeke njani? Kusweleke iwayini. Okushuthi kube khona imeko asho njalo amaXhosa. Bese abelungu bathi kube khona isituation. Kuthe makuba khona isituation then uMaria waqala wakhumbula ukuthi makukhona isituation kukhona engihamba naye. I want to say namhlanje ebandleni leThrow makukhona imeko. Alibonga igama likaJesu.
kubiza abantu abazokholwa yizwi bakhumbule ukuthi la bekhona khona onabo. Kwathi kuba kusweleke wayesekhumbula ukuthi kufanele ngikhulume ini izwi kuJesu. Lalela kithini impendulo. Jesu wathi kuye, mama ungene ngani ngokwami na? Isikhathi sama sikakafiki. The respond kumnikazi wezwi. Ithi ungene ngani? It's a very disappointing answer le. It's a very disappointing respond. Ekseni sasizokhuleka mhlawumbe kade wawuthandaza kodwa ama respondi obuwathola ngisho ebandleni nakubantu obubika kubinkinga yakho abe negative and disappointing. Namhlanje kuseni ngizothi just keep on telling God ukuthi imeko injani and God uzokholeka ezwini lakhe. Wangakhathala lo mama waqhubeka. Verse number 4 sesiyathandaza. Wathunina verse number 5. Wathunina encekwini. Naye kuphi akusho kini anokwenza. After a very disappointing response from Jesus, God uyaqhubeka utshela hamba nabo. Uthi nanoma ikuphi awu Nkosi yami nanoma ikuphi akusho. Amazwi okholwa lawo bazalwane. Nizwile bazalwane? Awubambe lento esho Maria ku verse number 5 nalento esho verse number 4. Ku verse number 4 mama ungene ngapi kokwami? U verse number 5 nakuphi akusho. Wathatha amandla ukuthi khona uNkulunkulu kukhona asazokusho after a very disappointing response kanjena. Ibiza ukukholwa lento. Sawuphendulwe kanjena kodwa usenamandla ukuthi khona into asengayisho kulasecaleni kwakho. Alibonga igama likaJesu. Sewukhathazeke kanjena kodwa kukhona ukukholwa kokuthi khona into asangayisho emndenini wakho. Sewukhathazeke kanjena kodwa kukhona into ethi wena uyakholwa ukuthi khona into asangayisho ebandleni. Sewukhathazeke kangaka kodwa ikhona into yokuthi noma bethi ingane zakho ngeyibe nalutho ikhona into asangayisho and there will be a breakthrough ngoba ikhona into asezoyisho. Nanoma ikuphi akushoyo bengasalindele Jesu ukuthi khona into osongayisho ngendlela sengihlupheka iminyaka eminingi ngayo. Bengasalindele Jesu ukuthi njengoba ngingafunde umuntu la ekhaya kukhona okusengazaleka kube kusho. Bengasalindele lutho Jesu ukuthi njengoba ngizingela imihla namalanga kodwa wena you are my protector. Bengasalindela lutho Jesu ukuthi njengoba abantu sebeshintsha iningi kangaka wena khona sengakusho bese ungasho kuphele kanjalo kodwa ukusho kwakho kuguqula imeko. Ibiza abantu abakholwa yizwi ukuthi Jesu sekushunyelwe kangaka sekufundiswa kangaka kule nkonzo ekuseni Jesu kukhona osengakusho. Kukhona osengakusho. Mawunga ngedluli nje. Asithume bazalwane sithandaza. Izwa amazwi ami. Izwa amazwi ami. Apubabiza banyela. Ela maungizwe nami. Awungangedluli Nkosi yami nakule mina.
ungangedluli Jesu awusosho njalo ekuseni izwa amazwi ami izwa amazwi aphuma biza apho Jesu mawugize abashumayeli bezwi amandla omthandazo noma awubathalwane ibreakthrough ayikho semandleni omthandazo kodwa ibreakthrough isezwini noma isemnikazini wezwi uthi kuMaria noma sengishilo mina kodwa akushoyo yena nina nibokwenza Hallelujah. Sithina kusena empilweni yakho Hallelujah. singabanqobile siyanqoba njalo singabanqobile siyanqoba njalo breakthrough nawa ukusho ngokukholwa yizwi ukuthi
baba wethu okushilo ezwini lakho abuguquki baba wethu okukhulumile ezwini lakho akusinalize akukhulumile ezwini lakho kuyawufeza umsebenzi waloko okuthumileyo njengalokho izwi lakho lithembekile kuwe baba ngcwele kuseni siyathandaza nalibandla baba sikhona kule nkonzo sikhulekela ukuthi noma ngabe usathane bese ntshontshile izwi lokukholwa noma usathane bese ntshontshile ithemba lokukholwa noma usathane bese ntshontshile uthando lokukholwa kodwa kuseni bangongcwele sithandaza lomkhuleko wokuphumelela sithandaza lomkhuleko wokunqoba akuseni babongcwele ikhona imeko ikhona imeko ikhona imeko empilweni zethu ikhona imeko kukuhle ikhona imeko babona amandla siyathandaza kuseni give us the breakthrough your spiritual breakthrough give us the power your spiritual power baba wethu onamandla let your word manifest empilweni zethu ukuthi lokho kushilo kulo ngempilo zethu liyalifezela ificebo lakho baba yithi esibuthakathaka esiphelelwa ngamandla endleleni uNkulunkulu onamandla siyabonga ukuthi bakhona abantwana bakho bavusile ukuba basozondla ngalezi inkonzo zokuba baba siqiniswe si-upliftwe babe kuseni we are praying for your breakthrough babona amandla let us go through all the circumstances our COVID-19 is the circumstances all the diseases ama circumstances babona amandla siyathandaza egameni likaJesu all the employment baba ama circumstances abanye balahlekelwe izinto abebenazo namhlanje kabanalutho babongcwele ngale nkonzo give them breakthrough egameni likaJesu Father I pray ukuthi babubuyisa uthando lasekuqaleni ukuyoprofeta ngalo uJeremiya wathi nilahlile uthando lasekuqaleni babona amandla kuseni buyisa uthando endlini yakho buyisa uthando kubantwana bakho baqhubeke bathandane ngokukholwa ubagcwalise ngamandla kaMoya oNgcwele in Jesus name amen.